His Majesty King Somnala, World of Plenty Telethons on World of Plenty TV. Divine prophetic thoughts for your day. His Majesty King Somnala, Plenty. Ayeke, fihlakale esihlelelezi, inkosi yomhlaba bukhona. His Majesty King Somnala, the Plenty. Ayeke, fihlakale esihlelelezi, inkosi yomhlaba. Abanye bethu bayakhwehlela, banomkhuhlane, uyabona nje leli zulu vele lijike ligwiqiqe. Abanye bavele basuke beyohlala endaweni ene-aircon, kuyashisa ngaphandle. Abanye bagila imikhuba, baphuza ama-ice, useyakhwehlela, usephethwe i-headache. Ilokhuzana i-honey iyalwa nokukhwehlela. Ngamanye amazwi i-syrup nje ongayiphuza-ke ungasayifakanga nje emanzini, uyithi nje mimiliti, uyabona nje ubuthela loya muthi, leya syrup uyithela lapha kulesa sikali, vele uthela i-honey-ke manje, uthi nje mimiliti, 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 awuthi mimiliti, mimiliti. Hey, khona basize bayakuthanda ukuhleka labafazi bakalala. Niyayizwa into engisho, abantu abami? So uma uzwa ukhwehlela now, angisho ke ukuthi ningayisebenzisi le mithi eniyisebenzisayo vele kwesinye isikhathi, ngoba kade ungayisebenzisi i-honey. I-honey is a natural thing ezokusiza ukupreventa zonke lezi zinto. Uma uvele unayo, inezinto ezizofana ezolwa nezifo emzimbeni nezo. So ngizama ukusho lokho ukuthi ke kwenzeni kube yihabit. Uyazi ukuthi noma ufika umkhuhlane, uze uthi hey, ubuza lo mkhuhlane, kodwa ngenxa yokuthi i-health yakho uyayimaintaina, bathi ke prevention is better than what? Ngamanye amazwi, uma uzo ulunywa kakhulu emzimbeni udingani? Uma uzokhohlwa kakhulu udingani? Uma uzuthi umqondo wakho awusakhaliphile kuma-ideas udingani? Uma uze ukuthi ey'fundweni zakho awusabambi kahle udingani? Le faith oil lapho u-ede nayo njalo, uma kuthiwa honey, faith oil, honey, faith oil. Kulabo abangabona omnala, sithi-ke kubona-ke nisebenzise i-olive oil. Nayo i-olive oil, ubheke phela ukuthi iyona le e-right, ngoba nakho okunye sekuwama-cufflinks nje. Enye i-honey erecommendwa futhi kakhulu ilena abathi raw. Uma ungakwazi nje, unendawo yakho, zikhona iy'nyosi ezizakhela, uhambe uyoyitapha nje. Uma ukhona futhi iy'ndawo la ukwazi ukuyithola khona e-raw. Bayede, imfihlakalo yasemahlanganisa, inkosi yomhlaba bukhona. His Majesty King Somnala, Plenty. Bayede, imfihlakalo yasemahlanganisa, inkosi yomhlaba bukhona. His Majesty King Somnala, the Plenty. His Majesty King Somnala, World of Plenty Telethons on World of Plenty TV. Divine prophetic thoughts for your day.